Okay, hello, Mr. You guys. All in Black. Yeah. Please tell us who's Ubani and why you're here today. Igama lami Siyanda Maphumulo iyenzeka leyo nto Mr Fingerpenda shit. Ngize namhlanje la nje kumayelana nemassage. Yeah, eyenzakalayo. Massage wonke umuntu okhona la namhlanje. So wena uzomassage abantu noma uzomassage? Mina ngikwazi ukumassage ngelokhuza ngamazwi like ngikhuluma uzizwa umassageka kanti kunenye app esihlela futhi ukuyilontsha ye-massage futhi uyakwazi ukuyi-massage usekhaya. Yeah. Okay, before ngikudedele ngicela ukuthi umassage mina ngamazwi manje ngikuzwe. Eish, already. Ngathi uzomassageka kakhulu. Mhlawumbe ufuna ibe mild noma ibe hard. So, Well done. well done. Ayisho uzoshaya ke.